Nangoke-ke umama la ubhizi uyakhuluma uyahleka efonini akabona ukuthi ingane ingene emshinini manje. Wayivalela ingane uzoyiwasha manje newashing. Ovula umshini hhayi i-reality yahitha-ke enganeni madoda ukuthi hayi bo ngiyawasheka-ke manje. Ayirawunda lana idwanguza umama ubhizi uhleka into engapheli efonini uze uqethe ukubheka phezulu. Wafika-ke madoda ubaba madoda uphethe ithoyizi lo mntwana. Umama upelile insini namanje usasefonini. Hhayi sebembuza ingane-ke manje. Uyima ecala-ke bona ukuthi ingane ayikho manje eduze kwakhe. Bayayibheka-ke manje ingane-ke abayitholi. Bheka yonke indawo phansi kwamatafula emakhabetheni. Kuyima ebuye ingqondo ukuthi uyigcine ibonaphi. Nayi ingane la isikhona manje. Isakazeke phansi equlekile-ke manje kade washeka la. Isakudokotela udokotela wakhipha wonke amanzi angena emzimbeni. Awu baba wadinwa nje kwana unwabu. Hayi lokho